Sanibonani, you guys, welcome back to my channel. Welcome back to Umkosinophilile. Thank you so much, you guys, for coming. Ngiyabonga kakhulu. You guys, amachannel mabili. Sometimes I'm thinking ukuthi ngikule ya channel bese ngicina ngiyabheda, you guys. So yeah, man, you guys, I want us to talk about udaba luka DJ Tira. As uTira uyatrenda kumanje, you guys. Kunentombazane laphana angazi basebenza bonke. I think she's a young artist. She is an upcoming artist, and kune beef nyana between, it's not really beef, but I think intombazane le ifuna iqiniso from uDJ Tira. Ufuna ukuthi uTira amchazele ukuthi kanti kwenzekani azavuke esempedeni kaTira nje engazi nokuthi kwenzekeni, kodwa ezizwa angathi akekho kahle. Uthi ucela ingcazelo kuTira, uzile nama screenshots, you guys, ama proofs ekhuluma noTira. uTira yena elokhu offerisha into eyimali. I think ubengafuni ukuthi am expose, kodwa le ntombazana yathatha ama screenshots yawaposta ka Facebook yam expose lawo ma screenshot inkulumo emayelana no double thile between yena noTira. Le ntombazana bathe unguLuke Ntombela into ekanjalo, you guys. Uthi kukhona ukuthile okwenzekayo, wavuke sengibhedeni kaTira kodwa akakwazi ukuthi njani ngoba bengathandani into ekanjalo. Kunzima lapha, you guys, when it comes to my record label sesiyesezwe kuningi kuthiwa hey into yokulalana. Sike senza ivideo ngoBrenda Ngcoli ekhuluma ukuthi niyayithanda ngakafuna uDoti ngomzimba wakhe, you guys, kodwa ke yena uyi-actress into kanjalo, ungumlingisi kodwa ngeke ngayilahlela leyo video. Sethembe uyibukile ethi akasawathole ama TV gigs, you guys, kodwa uyazibuza ukuthi kungani ke. Kodwa lana, you guys, nasemculweni bathi kunjalo nje ka entertainment industry, you guys, kuyashintshwana ngocansi laphana kuningi, allegedly of course abantu betshintshana ngocansi ukusizana ngomsebenzi, either umculo or ama acting gigs kuningi. Le ntombazane bathi inguLuke Ntombela ithi ku DJ Tira icela ingcazelo ukuthi kutheni evuka eseyingubeni zikaTira. uTira lekethe ngizokunika imali engaka, ngizokunika imali engaka. Kunzima ngomalume wethu, you guys. Okay, so kunama screenshot engizothanda ukuthi ngiwafunde you guys, nalo Luke Ntombela ekhuluma ke noTira, you guys, ethi ucela ukwazi ukuthi kwenzekani. Kodwa inkingi nginayo ama screenshot wami ahlangahlangene manje, angazi ukuthi ngizowafunda kanjani. Ngithi le ngiyaqala, le ngiyesibili, le ngiyesithathu. So ngizocela ukuthi uwamkele njengoba enjalo. So ipost ka Luke Ntombela lapha uthi yazi ngiyakuzwa nje DJ Tira ukuthakathi this ukuthakathi that, kodwa angiboni ukuthi bukhona obudlula ukuvuka empedeni womuntu une blackout aqhubeke akuthinde engathi niyathandana. Wasikahla ukaze umthande enda umncenge lutho kuye engakwenza ulale naye, engakwenza ukuthi ulale naye. Kokhuluma nabo uthi usaba ukuthi ngizokublast, what if nothing happened. La ngangenziwani enza ukuthi ngingakhumbuli kunini. Ngicela ukuthi ungichazele ebhuti mfethu, uNkulunkulu ukhona. Ipost ka Luke Ntombela ke le, you guys, uthi ucela ingcazelo kuTira. Kwase kuba ne communication laphana, uyabuza uthi so mina bengisangana na, like ngishilo ukuthi ama screenshot ahlangahlangene. I'm so sorry, you guys. Uyabuza laphana kuTira uthi so mina bengisangana na, qhubeka ke. I give you just one day to refresh your memory. Ngidinga iclosure and to heal. I promise I won't share whatever also yisho ngiyawagcina amazwi ami, but ke if awukhumbuli bandla isakude kuphela lento, and you will leave me with no choice but to share my story the way I remember it ke. That's gonna be my last post and I will share it yonke indawo bandla, na ku Twitter, Ladies House, na kuma podcast, and that is a promise. Side lesi sikhathi engidla lento ngidinga ukudlula kuyo, uzozikhethela ke Tira. If awukhumbuli ngempela ngiyabonga noma ungayigcina nemali yakho ngoba ngeke ingipholise nalobuhlungu esengibuzwa engathi bushasha nguLuke Ntombela lo ekhuluma noTira. So uTira yena waqhubeka lapha ethi let us meet please. Ubutiba ucela bahlangane face to face. uTira wasebhala lapha uTira ephendula ethi ngiyaxolisa Luke, onke amagama engawakhuluma kuwe angekho mahle. Kushuthi kukhona okunye singakwazi abakukhuluma. uTira wakhuluma kabi mhlambe, uyaxolisa laphana ngamagama awasho kule ntombazana angekho mahle. Uthi I should have given you more attention and respected you. Ngiyaxolisa, you don't deserve what you've been through. Ngizimsele to give you your brand another chance to try again, work on new music to help you grow. Waqhubeka wathi kukhona okulungayo, can you take down ama post ngiyacela. uLuke Ntombela waphendula wathi be patient, nami kade ngangibekezele. Remember uTira uku black, uNtombela uku green. Okay,
wasesithi uNtombela, I have a question though, uyazi angikaze ngikuthande nje kusuka uzama ukungishela siphuma kwi-clash. So ngavuka kanjani ezingubeni zakho? What happened that day? Please ungawaqamba amanga and choose your words very carefully. uTira said, hayibo, let us meet face to face. uTira ezama ukucela intombazane ukuthi abahlangane bakhulume face to face into kanjalo. Let me see another screenshot again lapho bexolisa uTira sifundile leya. I think inaliyana ngiyifundile you guys, like bengishilo ukuthi ama screenshots wami ahlangene you guys. This is between Tira and Luke. Ngizozuma le ngiyifunde you guys. Angazi ukukhuluma ngabo noted. Hello, can we circle at 25k and then the other 25k can be invested on new music and music video? Imali uTira I offerisha girl. If you don't want to work with Afro Circle at 35k, can we end this please? uTira ecela. uNtombela wasesithi ngisanga kunika esinye isikhathi ukuthi wenze uphenyo ubuze noma kubangani bakho abake baba kule simo sakho ukuthi baxazulula kanjani, ucabangisise ukuthi uthini kimi. Take your time. uTira wasethi ngicela usho wena, mina angisazi. ugirl waphendula wathi unjani mfethu, ngicela ukucasisa, angiyiboni mina iamount engafanela le emotional damage ne depression, humiliation nokudelela into ekanjalo you guys. ugirl laphana uthi akayiboni imali or iamount ezompholisa, uyacela you guys. Kuningi laphana between uTira nalentombazane you guys. Udinga izimpendulo ukuthi wavuka kanjani embedeni kaTira. It's scary. Babemtheni ugirl azoyovuka embedeni kaTira. Yo, hayi ngeke. Ukhona bechazile laphana you guys. I think uke wasebenza kulezi indawo ukuthi amantombazana abo kuthiwa they spike their drinks into ekanjalo baba drug and then uvele uvuke ususemzini yabo into ekanjalo ungazi nokuthi kanti kutheni. So uba advisor osisi ukuthi benze ama test. Uthe laphana lo muntu the way lo sisakhuluma ngakhona uyabona ukuthi bamshaya nge Rihopnol something like that. Uyibize ngokuthi Rufi date RAPE DRUG you guys. Amagama angavumelekile lana on YouTube. Uthi it is tasteless and knocks you out in 30 minutes tops. Uvuke ungazi nokuthi kwenzakale. That's the issue. It lasts for 7 days in your system and sekukudala ke manje. So I like to advise ladies, if uvuka kade uhlezi with your rich daddies or entertainment people, ungazi ukuthi kwenzakale, hamba uye epharmacy uthenge that DRUG test kit and then it will be positive. Mangabi 99.9% positive, then go to a clinic for a RAPE kit before police station. Abanye bayisabu kusho because le genge idumile and ixolisa ngemali. Bangaphinde kodwa babe right emotional, uthi baxolisa ngemali bangaphinde babe right emotionally. Omunye wasegcizelela lapha nithi I worked in the clubs and saved lots of ladies from these predators. Some girls were lucky to pass out in my ladies' bathrooms. We saved them because it's someone's child, sister, friend or mother. We had a policy, if ladies are at the bar and the guy touches her drink, we will intoni screenshot siyaqhubeka angisevanga kahle you guys. So we bayaba advise osisi laphana ukuthi kusho ukuthi drink yakho kuzomela ube duze kwayo ngoba bayalahlela into zabo bhuti laphana bona laba entertainment intoni nabo labo rich daddies labo sisa bahamba nabo for imali ukuthi kodwa uzovuka useyindaweni yakho ungazi ukuthi ufike njani. So into ongayenza ukuthi uvuke ke uyokwenza lawo ma test bayabaxwayisa you guys ngoba uLuke Ntombela uloke efunana nezimpendulo from uDJ Tira uthi wavuke seyingubeni zakhe ucela ukwazi ukuthi kungani kanjani manje uTira uye offerisha imali laphana you guys. Ugela ukuthi ayikho ke iamount ezompholisa kulobu buhlungu unesi stress anaso yena udinga nje incazelo ukuthi kwenzekani lelo langa ngoba yena akakhumbuli wavuka kodwa nje eseyingubeni zikaTira. Idrama ekhona lapha iningi you guys, but anyways you know I will bring you those news. Is Chisa Be. Thank you so much for watching this video. Ngizoqhubeka ngize ne update mangabe sikhona okuqhamuka futhi between uTira no Luke Ntombela you guys. It is going down kunzima lapha. uTira uzama kuyivala ngemali le ndaba kodwa intombazana ithi ayithathe imali ayifuni into ekanjalo. So angazi you guys, your thoughts on the comment section. You like the video and yeah, siyophinda sibonane futhi ku video elandelayo. Bye.